Siyathokoza Edlozini. Kunomkhuba wedlozi-ke engifuna siwudingide, ngifuna siwubheke, angithi. Nasempilweni kuyenzeka lokho nje, empilweni in general nje, beside idlozi ney'thunywa, beside umoya. Kunento ongayithandi, kunento ongayifuni, angithi. Kunesimo ongasithandi, kunesimo ongasifuni. Kodwa manje uzobe usibona kube ngathi siyavela, yabona? Lapha nalapha nje siyavela, angithi. Uthi uyasiziba, angithi isikhathi sidlula kalula. Kwesinye isikhathi kuba nzima ukuthi sidlule, angithi. Kufanele ubhekane naso, angithi. Kunezinto, angithi, ezenziwa idlozi, esondezwa idlozi kuwena ongazithandi, kodwa uma sobhekisisa le nto ezobe usizo kuwena iphakathi leso simo kuleyo nto leyo, angithi. Iphakathi kulowo muntu, iphakathi leso sitha, angithi, leso ongasithandi ongasifuni. Kunento ezokusiza, kodwa as long wena uzokwazi ukuyibona le nto, ungabheki isimo kuphela ukuthi le simo angisifuni, le simo angisithandi, le simo siyangihlukumeza. Idlozi liyayisebenzisa leyo technique kakhulu ukuthi lifake usizo la ongathandi khona, la ongafisi khona, angithi. Usizo lakho lucashe ngento ongayithandi. Kodwa uma uzobheka le nto uthi wena uyithandi, angithi, oyifuni, oyifisi, awukwazi ukubheka ukuthi khona usizo. Ufuna uzibuze into uma ithanda ukwenzeka njalo, noma soyinqoba sodlulile kuyona ibe ibuye, ufuna uzibuze kutheni. Kwesinye isikhathi awusuke kuyinkinga, so kuyi-solution, kodwa i-solution icashe behind inkinga. And abantu abaningi iyabashaya leyo nto, banga-understand idlozi lizama ukwenzani, ngoba sometimes idlozi uma lenza into liyayifihla, angithi, uthi kufikela usizo lakho, angithi, nge-problem, angithi. Wena ungasabheka-ke deep, ubheka i-problem kuphela, kanti kunosizo behind leyo problem, yabona. So yonke engifuna uyidlulisa nje khona sibe ne-understanding yedlozi. Ngiyabonga kakhulu.